Hayi cha bakithi mina nongithengela into esile mina ufuna ukungithengela utshwala ngeke phela. Ngeke nje nithi ningiphuzisa utshwala ningiphuzisa ujuice phela lo. Kuyafana nokuthi ngiphuza iOros ukuthi nje phela ke iOros ebrown ngasi ngiphuza nodaka nje futhi. Mina mufuna ukungijabulisa ubongithengela isimeramera noma ungithengela iViceroy. Ningangilindi ukuthi niyoze nikubeke ngoba senikubeke emsamo ngoba nakusengithule sengafa senifuna inhlanhla. Ngithengele nje kumanje. Udoti phela lento. Mina ayingenzi lutho lento kufana nokuthi ngiphuza amanzi. Hawu yazi nje ngidlala ngesibindi sami nje ngisiqisha udoti ongangenzi lutho. Hayi suka niyaganga njalo nini. Yini yona ngempela le ningiphuzisa yona. Yazi nje futhi mina into engiyithandayo ngeSmirnoff sami neViceroy ukuthi singikhipha nje ngiyifresh. Ungibona nje ngeke kusho ukuthi ngina 33. Mengibuka ontanga bami bagugile. Ngathi ogogo abadala abantu engangifunda nabo esikoleni. Wi mina nje I'm a lady and a half. Mina ngithengela into esile mina ayilento. Into yami mina engikhipha ngiyifresh ngiyinuna pa. Ngithi noma sengiyiphuzile ngizizwe ukuthi yabona nje uba ngiphuza into yami manje. Ngaba ngihleli naphansi ngabe ngibona ngami ukuthi zimfry namhlanje. Friday. Awu lento ngize ngiyoqeda ibhodlela ngingadakanga ngingakhulumanga ngisho isingisi. Hayibo ukumosha imali nje lokho. Phela mungabe into ishaya kahle egazini. Ngabe senginithembise ngisho imisebenzi nonke la noma ngakhuluma isingisi noma ngadansa phezu kwamatafula ubone ukuthi hayi ngiyabona ukuthi imali isebenze yenzani. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.